Zakhala. Uyahlangene pho wena. Wenzani pho? Wenzani? Letha la, letha la, letha la. Manje Hawu. Khona abantu emgwaqweni. Manje ngididiswe ukuthi phela khona umuntu engidlule lapha naye sashayisana naye. Kwenzenjani ukuthi? Thought that I wanted you. Ya baba. Hamba kanjani? Uyangazi mina. Hayi ndoda ngiwazi. Wena ubani igama lakho? Nenkinga ngane hamba ubuza la amagama ami. Yona mfana beka la phansi lefoni. Ima kancane, ima kancane kumele isigqoko. Ima kancane ngibona ukuthi ngimele. Ima kancane kumele isigqoko. Beka le phone phansi wena. Beka le phone phansi wena ujwayele amasimba wena. Hlamba hamba. Kuyabaleka lo hlama lo ngizomenzani? Hello? Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi esiright ukuthi impahla yakho usungezoyilanda. Ya, ngibhizi nje nayo la ngiyayibuka. I-right nje impela iphelele uzoyithanda. Ya, ngiyabonga. Ah, mngani wami. Awu, lezi impahla zakhona la. Sekuqale nini mina wena ukubaba kani? Awu, mina wathi ngisebenza nje uyazi nje sabangani. Kusukela nini? Ngangihleli libhengana nelwashi lakho leli. Lalela phela usibhawu yakhala uthi ufuna imali yabo. Imali sesithwale ngani. Awume kancane. Hello? Phathe nejuice lapho uba wome kabi. Yashisa leminyango. Ujwayele kabi lo. Okay, ngizobona ngawe. Nansi sakho. Uphuze uqede uhambe uhambele lapho zimbhizi kabi. Ah noma waphuma nawe iphuza ngendlela le. Ngoba ngcono. Akunembathi esagcini la. Uyi-Valentine mfethu, hawu ngizothola nembali lokho kunje. Yazi kutheni ngiyambona ama-ankelo zangala. Sho ngiyambamba. Asimhlukanisele ama-ankelo ethu anganayo ngithwala. Sho ngeke ukuthi anawo. Nathuluzi baba ngisebenza. Okay, bobhala anayo mina ngizodlula. Yebo baba. Bazama ukubaleka. Imali ifoni. Ithi ifoni. Ithi ifoni. Fuse khumula phansi. Khumula phansi. Ekholoza yini fuse khumula la. Baleka, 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 baleka. Baleka. Bala. Bana, ngiyajabula ukuthi ufikile. Yazi ngidinga usizo lakho la ngokushesha. Usizo lami sisi. Nabafana bambe bebamba inkunzi la lokishini and ngiyabadinga. Hayi ngizokutholela sisi. Alright, ngiyabonga. Bone nalama ankelo yani bese kushesha because ngibone setataze manje la usumphoqa nobhaqa. Hayi mfethu kuqeyelile mfethu. Awu yena le ndoda mfethu manje. Correct. Imali, imali. Manje imali ngabe inayo futhi imali yami ngeke phela. Mfethu ngeke mfethu uchaza usonalo noma igadi lapho mfethu umuntu emboqoza amagweni. Manje futhi ngifuna ukhwina. Thina sifuna ukweni. Hayi mfethu ufuna usenzani ucabanga? Ngathi ngiyangifuna phela semakhwadini. Ijumpile manje mfethu. Ukhuyini? Uthi inkinga enkulu mfethu. Uthi uyazi kodwa ngalesipani esishayo. Awuyazi mfethu. Uyazi. Uzwe ngoba? Uzwe ngoba? Angazi ukuthi uzwe ngobani kodwa mfethu angazi. Mfethu nisenzile nishaspenda. Yazi izinto mfethu ungamtsheli lutho yazi. Bekubuza into awazi. Okay mfethu. Sure mfethu imali yakho kodwa ngiyayidinga mfethu. Ngapheli. Ningapheli-ke leli sonto. Ayikho into esingabambisa Okubhuti ngayo wakho, la, mfethu. ayikho into esingabambisa ngayo la. Uphethe phone la. Oh, ayikho into esingabambisa ngayo. Akanalutho lo. Ayikho into esingayithatha. Gqoka into ey'bhedayo bhede wena. Ula. Sure. Ya, Hamba. ngithi la angizokhala la yabo. Ya. Ya, khona umfana ekuthiwa uskipper la yabo. Ya, uskip wenzeni skip? Ya, ubamba abantu inkunzi into kanjalo yabo. Fana nenkunzi. Ya, manje mina ngizokubuza ke. Yazi ukhona ukwazama nami ungibamba la ezansi. Mhlawumbe uyena uskipper umchaze lo muntu lo kanjani lo? Nyama mude nyana. Akasifake Ufake isigqoko. isigqoko simnyama. Nami lo athi ngibambe ngifake isigqoko cabanga. Mhlawumbe uyena loyo. Ayishuthi wena. Hey. Futhi la kamashi sokhona amasela manje abamba la kamashi. Awabambi kude. Shuthi. Ngoba into ijwayele ukwenzeka kakhe kakhulukazi le. Oh. Wena uba igama lakho ukuze futhi sizokuthola kahle futhi sabo. Hayi mina ngusithena kanjalo. Usitheni? Ya. Okay, sokhuluma mfethu. Sokhuluma. Ya Facebook ayizivele. Ya. Besimanje uchazele. Kwenzakalani ngale yasu? Angazi angixoxele kancane ukuthi angazi wasesibambamba. Hey wena ekuseni wena ngithi mfethu yabo. Ngivuka ekuseni hayi. Izigazi lishisa uthathe ngadala u-action vele ngilambe. Eh wena ngithi ngiyokubamba omunye u-out mfethu angisazi ngigqola ngoba ngithi ngibamba omunye u-out kodwa wena mfethu. Hey, ayizibhaqa leya ndoda. Usho kanje. Awena nje uzubona. Awukahleke mfana uyazi nje ngokunyawo emphethe. Hayi hayi, ngeke uzubone. Skip ungayiqala, ngeke uzubone lutho la. Awula out shanga didizela, washiya kwathula iziphansi. Isikhomsa sabantu asitshala lapha. Ah, mfethu bekumele ngenze njani? Ngiqale phansi phinde ngixoshe isibhamu. Awu wena lo muntu yena wasiphethe isiphamu. Angasiphethe. Shangorat, shangorat, shangorat. Ngishaya ongaphethe isiphamu. Ngiphethe isiphamu mina. Ye wena uyabhayiza fana ngibona razo lapha nami nesiphathi. Ngathi ngilethe la razo fana. Angeke. Simeme Mina nje ngizogibana. simeme nje queen. Samele ngeke ngiyithole. Alikho leli kwela lakho. Ah nangi qhamuka. Awasiqhamuka. Ya bafana, ngiyezwa. Ngisho senitholile umyalezo wami. Ya sutholile sutholile. Ya ngiyadinga ngempela usizo lwenu. Ngiyamfuna uKing noSiphama. Ima ngoba nje sithi abantu abathembekela kakhulu kuwena lapho. Hhayi akuhlangene nawe lokho mfana. Kodwa uKing noSiphama ngimfuna la. Ngokushesha. Eh kodwa ngoba banzima nje sokwenza kanjani? Hawu nitumile nina nihambe nibambe inkunzi yonke indawo la. Thini? Ngiyamfuna manje la. Ubani omfuna? Kodwa ngoba usushilo ngesiphekezi. Yabo. Upayment ngomgqibelo. Hawu wena, ade ngikulindile uphumaphi? Ngisaphuma ekhaya ngisabe ngizele. Usungumakethe. Hayi, empendeni manje le. Eh sanibona. Ninjani? Siyaphila. Eh right ke ntokazi. Yebo. Ngabe ngathi ushiya kancane ngathi ukhulume nalo bhuti lo. Eh bhuti wami. Sure. Sengifikile ukubhoreka yabo. Ya. Ngifuna isesibangele into mina nawe yabo. Okay. Ifuna mina noba uthi ube nibuyisa nini. Hayi singayibuyisa noma mhlawumbe. Hayi njalo ngiserious webhuti obuze ngalana ngibona ngenza isibindi mthetho wakhe. Singayibangiyo loo nto mina nawe. Ngiserious lo singayibambi loo nto. Ya. Ubuyisa nini uhlale phansi hamba ngikuze ngingakuze uhlale phansi ubuyisa nini vele. Yes. Okay. Washesha ngakubuka manje ethekwini yakho kunjani? Hawu umalume uthi uyendlela lokho uma ngentombi uyangixaza. Uchaze kanjani? Bavele wangixaza nje mfethu angazi njalo ngixazelana. Kodwa kwenzakalani? Kanjalo uthe mina ifoni ngiyibuyise kusasa. Kusasa? Ya. Ah, ayikho inkinga. Manje yabo mina into engitshena yona mfethu kumele ungaphindi uthenge ifoni kotsotsi. Ah, futhi ngeke ngiphinde futhi ngithenge mfethu. Ngempela ngiyakutshena lokho ke. Ah, ngeke ngiphinde mfethu. Ngeke futhi ngiphinde. Sure. Ah, correct. Moto. Eh. Wathini lapho? Sure. Wenza yini yalo wamdate wayana? Angani wangibalekela nje wena nje. Manje mina kumele ngisale bekubhonyeni bengibhonyeni. Thini ngalo mjida mfethu? Laba siblackmail la basenza. Oh Nkosi yami, angidabula ukuthi nithathe ngena ibhamu. Sidaba kancane lo. Ngithi foni. Cha, umngani Lala nje udaba lami indaba. Awumngani wami nje wena. Kodwa le foni umana bafethu. Sanenkinga wena. Sanenkinga wena. Uma sonke impendulo singayazi. Isikibha sami. Kanjani uyayazi uthisha singaba. Manje sokwenza kanjani le ndaba yakhe? Vele ukinga ikhathi yakho aphuma kanje lapho. Okay, kodwa kuzomele senze iplani. Sure. Lalela futhi sine-meeting la yabo. Ufuna uhlangana usithini? Oh, uyohlangana noNdoni usithini? Ishaphi manje wena? Ishaphi? Endoda. Ngithala manje umchitho. Ithi yazini othi kufanele ukhulu yabo. Ya wenze kusheshe-ke futhi. Hello? So Queen, asimphethele umthalo. Simphethe sibambe leyo ndawo lembodla le mfethu. Tshele phuthume mfethu khona la ngiphuthuma khona. Phuthuma mfethu ushayise lapha sisebenza isikhathi nawe yazi. Khona kuthi shayisa mfethu fast. Mfethu Queen yashayisa ngalazi udaba mfethu. Uyoshayisa nawe. Ngithini bafethu nibambeneni vele? Fuseko la uthule. Uthuke uba? Uba uthumile. Wena futhi uyakwazi wena. Lapho uhlangana Uyakwazi wena. wena usithomile wena uhlangana nakancane. Ngiyawazi, nami ngiyawazi. Kusetshenzwa imali la isemhlabeni. Umuntu wayiphandela. Thula futhi usele. Thula kancane Ngicela ukubuza la ukuthi indaba uKing engafikanga. Ngiyabona siphelele. Manje nisho-ke nonke njengoba nila nithe nabanje inkunzi. Mina sengingabanja inkunzi lapha eBridging. Hayi nami-ke impela hayi bangenza doti nje. Hayi mina ngiyashaya kuphela, ngiyashaya mina, ngiyashaya nje kuphela. Uyashaya? Ya, ngishaya ngesibhaxi nje kuphela. Hayi. Iwashi bhengele. Iwashi. Asuke ngasifakile le. Khiphe mfana, khiphe, khiphe. Awuqaqe, awuqaqe ngeke baleke sikhona mfethu. Usifuna la ngikhipheni ngibophe. Ukukhipha skipha mfethu uzazi mfethu ama diamonds. Nayi yona. Iwashi. Abakuthi lona. Futhi nebangela lami likuwe phela. Ungithole iwashi kwena. Angilazi, angilazi. Manje uthini? Siyamphana noma Yazi ukuthini? Ngeneni. Noma skipha. Sebenze baba, usebenze baba. Khona la ngiphuthuma. Sewakhe bafana, sewakhe. Khona la ngiphuthuma khona. Ngifuna ukumbuka nje efa. Bambelanayo manje, kombe futhi ushawa insizwa. Shaya Indoda isaqhamuki. Hola, hola, hola. Sure. Uy, sorry mafethu, indoda yakho ngiyisashayisa namhlanje. Ngithe ngikhuluma naye efonini futhi kwaba khona iy'xaxa ezenzakalayo angabe noma bebanjwe inkunzi nomani emva kwalokho ifoni yakhe ayiseyacima so nje angibona ngathi uzophumela namhlanje ngoba mase ngimthinte emva kwalokho ayisanjani. Ya ngoba thina bese siphume egroundini yabo sabona ukuthi akuqhamuki umuntu usazala yabo. Funa namanje singamfonela-ke osho ukuthi ngigaxa voicemail ifoni yakhe yabo. Nami ngibhale voicemail so eyi abesana siyiqede nje le meeting wanamhlanje sibuye siyibone mfethu. Akulungile ungithinte-ke. Ayazi nawe into zakhona. Sure. Bye. Uma baqhamuthuka futhi. Manje ngikhuluma ngani meeting. Ufika late wena isicelo. Uzofika kini. Uzofika late. Xolisile nje. Nangu lo ungayibamba inkunzi. Hayibo, na. Akunabantu okumele ubalo abadlula ngala ebridgini futhi abasibambe inkunzi futhi yabo. Ya njengoba ngisuka nje lapho. Ya kumele uphuthume manje. Ah ngiyeza. Lo uskipha mude lo mfishane mfethu. Enye impahla yakhe sihamba nawo. Uskipha lo shonele bafethu. Shut up, skip. Hey, skip. Shut up, skip. Mfethu angilimazi mfethu. Mfethu angilimazi. Skip, skip. Skip angimazi futhi ubalekile mfethu. Awukaze ukukhombisa. Skip, skip. Skip, skip. Skip, skip. Awe baba. Imali yami iqoqa nini? Ngikho futhi ngikamanje ngabe inayo shini. Eh ngeke mfethu azi ngiceke kanjani umjida wami sebanjiwe manje la. Manje ukuphi nendawo mfethu? Eh mfethu ubanjiwe ngala mfethu ngihamba naye eyolethe la le foni le. Nginika omunye ngeke phela ngikhathele wena. Ngeke mfethu imali yami kahle kahle ikhokha nini mfethu? Angikho uma ngithola futhi ngimnikeza. Eh ungijwayela. Oh, mfethu.